Sanibonani. Ngithi angithathe leli thuba ngibonge uxhaso eninginike lona njengomakhosi wenu. Ngisho ukuthi ngiyazibongela ukuthi seniyabhala na ku Facebook. Seniya-checka in uma nifikile. Kodwa ngizocela ukuthi bonke laba abacomplainayo ngokuthi izinto zami azisebenzi bayeke ukubhala lezo zinto. Uma unenkinga ngicela ungisendele ku-inbox. Ubhale ku-wall uma uncoma kuphela. Ngoba manje hayi ukuthi izinto zami mina azisebenzi. Kuyakwenzeke-ke uthola ukuthi sengiyikhanyisile indlela zakho. Sengilivusile nedlozi lakho ukuthi likukhanyisele. Bese kuba ukuthi mebefika abakini abadala, bafika badideke. Ngoba manje senafaka kakhulu no cream nama makeup. Uthola ukuthi sebedidwa nayilento esebusweni. Badidwa indaba ze peanut butter nangomunye phone. Makhosi, hello? Okay, ngizonika iThwasa. Thwasa awumphendule umenzele iappointment. Bese uthola ukuthi abakini bayafuna ukukhanyisela indlela zakho. Kodwa manje badidwa ile ndlela esenaze zenza ngayo ebusweni, ikakhulukazi nina abantu besifazane. Uma befika abakini babeshiye wena umnyama, bayabuya usuyiyellow bone, bayadideka kube ngathi bafika kumuntu oronke. Nawe ungathatha iCoca-Cola yakho uyifake efrijini. Umuthi uyabuya ufica sekuyifansi, ungaba nakho ukudideka ukuthi kodwa manje lento akusayona lokuyishiyile. Bese ke nalezi inwele enizifakayo emakhanda, uthola ukuthi amadlozi ayafika ebusuku athakulethele inhlanhla. Afika abone lezi inwele zamahashe enizifakayo bese ethi hawu kushuthi sekwahlala amandiya la ekhaya aphuma ahambe nenhlanhla. Nibona nje amandiya kuyiwona siphethe eThekwini, kuyiwona nemali ngoba phela amandiya ingoba inhlanhla zenu sezamane zaya kuwona. Ngicela ke ningisize. Ngiyabonga impela, ngiyayibonga isupport, ngiyanibonga abalandeli bami. Kodwa next time uma unenkinga ngicela ungifakele ku-inbox, ufake kwi-wall uma uncoma kuphela. Ngiyabonga.